Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu, inkulu ke indaba ke laphana wengane zakwethu. Sila esikulethela khona ke abaculi abazokhipha ke laphana, njengoba ke sibheke kuDisemba ke laphana wengane zakwethu. Umculi ozokhipha ke laphana ke umgqumeni gcabashe ke laphana wengane zakwethu, lapho khona ke ahamba nolusanda webhova nomjikelo ke laphana wengane zakwethu. Bazokhipha ke ingoma ke laphana ethi amanxeba ke othando ke laphana wengane zakwethu. Ngiyafisa ukuzovulwa ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba ngalokuhlangana kwalezi insizwa, ngoba siyabona ukuthi ke ayikhiphile ke ngempela ke icover ke laphana, lapho khona ke bagqoke nje ezimhlophe ke laphana wengane zakwethu. Icover enhle kakhulu ke laphana wengane zakwethu, ukuthi ke mhlambe nengoma ke inkulu ke ekhona ke ezayo. Mina ke ngizwe ukuvulwa kho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela ukwenza okulungile, cenzela subscribe, cenzela nebhele ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha si channel. Siyabonga.